Kubikwa ukuthi ugogo uHloniphile Hluphephi Xaba obeneminyaka engama-60 ubudala ubehlala nabantu abayisihlanu kulesi sakhiwo, okuyizingane zakhe kanye nabazukulu. Kubikwa ukuthi abathathu babo bakwazile ukuphuma. Ugogo uHloniphile, indodakazi yakhe eneminyaka engama-24 kanye nomzukulu obenonyaka owodwa nezinyanga eziyisishiyagalombili abakwazanga ukuphuma. Ngifonela ngabo-2 ekuseni ukuthi indlu iwile. Ngivele ngatshelwa same time ukuthi yena sekeshonile nolasibone yakhe nomzukulu welasibone. Lesi sakhiwo bese sineminyaka engama-20 sakhiwa. Beyi-right, kuyindlu nje, kuyi-double story eyakhiwe kahle nje, ubona neslab, bekuyindlu eyakhiwe kahle. Ukuthi kwenzakaleni nathi siyazibuza, you asking ourselves ukuthi kwenzakaleni, what happened really? Why? Because bekuyi-structure esi-right, kuyindlu and abahlalile kuyo isikhathi eside. Ukuthi iwiswe yini asazi ngoba nayo imvula izolo beyingakho bad kangako. Abezimo eziphuthumayo bathi basola ukuthi lesi sakhiwo besingakhiwe ngendlela efanele njengoba besiyistezi. Kungenzeka mhlambe ukuthi i-structural integrity besingalandelwanga kahle ngoba bokukhona i-slab esisinda kakhulu ukuthi singaba yirufu, kwase kwenzeka ukuthi nezimvula eziningi zinile, i-structure ke sase siya compromiseka ngaleyo ndlela. Indodakazi kagogo uHloniphile ithi umama wayo ube usizo kakhulu emphakathini njengoba kulesi sakhiwo ubebuye ahlalise abantu abangenabani. Akunalutho, we don't know ukuthi sizoqala kuphi siye kuphi, asinalutho nje. Abantwana bangaphandle they haven't ate since morning. Kubikwa ukuthi abathathu kulabo abasindile basathola ukwelashwa esibhedlela, kanti kumbula kwembeswa komunye wabo.